kusile sompaka kwase ngimalele kusile sompaka kusile Thokoza tata. Sawubona kunjani? Siyaphila tata, unjani wena? Ngiyaphila. Usandikhumbula tata? Ngiyakukhumbula? Ewe tata. Ngikhumbula kanjani? Usho ukuthi mawuthi ngiyakukhumbula ngakubona. Hayi tata, bengicima mhlawumbe uyalazi igama. Hayi, angikukhumbuli nje nhlobo. Wathi ngiyakukhumbula. Wakwafika kimi, wakwenzakalani? Khumbula kanjani? Usho ukuthini? Hayi tata, zange ndafika kuwe. Sasithethile apha. Sithetha kuphi lapha? Apha ku-TikTok tata. Sathetha ukuthini? Sithetha malunga nethongo lomuntu owambazi esipilini. Ithongo lomuntu ohambaza esipilini. Ewe tata, I remember ndibasela ngethongo that I saw umama wam esipilini ehambaze. Sathi linjani lelo thongo gogo? But mkhulu watsho ukuthi there's something wrong. Watsho mkhulu ukuthi there's something wrong eyenziwayo ngomama wam. Yebo. Yebo. You said that thing. And then after ndikhulumile nawe ndanqaba ku-TikTok for a long time. So waphinda wazi again umama wam wangichazela ukuthi mandenze kanjani ukuze akwazi ukuxhomana nami, because iphupha yena engathi ngumuntu uvalelekile ephupheni, like esipilini uhamba azivalelekile. Mangimbona esipilini utsixelekile apha khoyo. Yebo. Uyabo? So now mayesiza again uyangitshela ukuthi anuzukwazi ukuxhomana naye mna spiritual up until ndenze lento andibonise ethongweni ba mandenze ntoni. Ukuthi mandenze ntoni mkhulu, ne? Ulalele gogo, ngifuna ukuza ukuthi ngikusiza kanjani pho mina lapha. Kwenzakalani? No, ndizobulela mkhulu enhlek here. Oh, okay. Yes. Ndizobulela because what you told me, it's exactly how yavela ngakhona ukuthi anizukwazi xhomana, because nawe utshilo ukuthi lo muntu liphuphe elibi lelo. Ngumuntu lo ungeke bayamvalela, and there must be something to be done ukuze ukwazi ukuxhomana naye again. Lo muntu ngumuntu ongisebenzelayo but manje bayangifinca bayamvalela. So ndizobonga wena mkhulu, akho nto ingako. Okay gogo, siyabonga kakhulu. Hey. Okay. Mawukuthi futhi igcina ilungisekile leyo nto leyo, umama wakhululeka lapha athweshulwe khona noma avalelwe khona. Hayi lungisekile mkhulu, ngiyabonga. Siyabonga gogo, siyabonga. Amen mkhulu. Ukuthi ezinye izinto sithi masiyithinta zenzeke, sithi masiyikhuluma kube yizo, ngoba abantu abaningi bahlushwa amaphupho, bahlushwa zinkulumo zomoya abangayiqondi. Amen. Yebo, ngoba amaphupho nezibonakaliso kuyilanguage kamoya, kuyilanguage yabantu abaphila emoyeni. Noma kuyilanguage yamathongo. Izibono zasebusuku namaphupho. So manje kufanele ukuthi siqonde lezi zinto ukuthi zonke zihamba kanjani, ngoba abanye abantu uthola ukuthi badukiswa yiwo amaphupho abo la. Baduke uthola sebehamba sebengena kubantu babathwasisa, benza zonke lezi zinto ngenxa yalamathongo. Kunalento futhi engithi angiyichaze kancane. Kunalento ekufanele ukuthi ngithi kuyichaza kancane nedlozi. Ukuthi yini idlozi? Abantu bathatha idlozi balenze into enhle, ingakho bethwasa. Okay. Abantu bathatha idlozi balenze into enhle, ingakho bethwasa. Idlozi liwumoya ongcolile.
ngifuna ukuthi bangizwe kahle namhlanje abantu ngiyazi ukuthi izosusa umsindo idlozi liwumoya ongcolile idlozi nje liwumoya ongcolile yingakho libizwa ngani ngedlozi. Okay. Ingabe lifika ngamaphupho amabi, ingabe lifika ngezilwane, ingabe lifika ngezigulo phezukwakho. Idlozi ke lelo liyakugulisa, likuvalela yonke into, lixabanisa nabantu, likwenza yonke into. Liwumoya onjani? Ukhona umoya omuhle ongaxabanisa nabantu. Amen dad. Ukhona umoya omuhle ongakweqhatha nabantu. Ukhona umoya omuhle kuthiwa yidlozi elihle elingakuvalela zonke izinto zakho. Ikhona ni idlozi elihle noma umoya omuhle kuvalela imali, ukuvalela umshado, ukucindezele, ukugulise, ukudalela izifo. Ngiyakuzwa mkhulu. Idlozi liwumoya omubi. Ingakho abelungu bethi i-evil spirit. Ingakho abelungu belibiza nge-evil spirit. Idlozi lini? Li-evil spirit. Kufanele ukuthi siyiqonde lento ngoba abantu balahleka kangaka nje ngoba abayazi le mimoya ukuthi yini. Ubathola bekhuluma ngemimoya abangayazi. Hey mina idlozi lami, hey mina idlozi lami, hey mina idlozi lami. Likhona idlozi lake lakuvikela. Kanti yini idlozi uma kukhona idlozi elikuvikelayo? Idlozi umoya omubi. Umoya okuvalela izinto zakho, umoya okugulisayo, umoya ovela kabi, ovela ngezilwane ezimbi phezukwakho. Wenzela ukuthi uqonde uhambe uyofuna kubantu abakwazi ukubona, abakwazi ukuwelapha, bakugezele lowo moya lowo. Yini kanti idlozi? Ungani abantu bethwasa idlozi? Bathi bayathwasa, bathwasele idlozi. Wake uthwasela umoya omubi. Wena ungawuthwasela umoya omubi, uthi uyothwasa idlozi. Kanti idlozi yini? Yini idlozi? Hey nakho. Yini idlozi mkhulu? Idlozi umoya omubi. Angithi ngiyachaza. I-evil spirit, i-dark spirit. Madoda, hey mfoka mazibuko. Uthini manje? Manje mawusithi mkhulu idlozi ngumoya omubi. Yebo. Yini idlozi nge-English? Idlozi nge-English. Hayi mina ngilazi ukuthi isilungu vele mina ngisazi. Kanti yini idlozi wena nge-English? Wazi ukuthi yini? Mina in my own understanding I thought idlozi ngumuntu mhlawumbe ongasekhoyo owayephila emandulo wakini. I thought lidlozi. Sinabantu baphansi, sinabaphansi. Like kuthi emaXhoseni sizihlwele. Sinabaphezulu. Sinabaphansi, sinabaphezulu. Sinabaphansi, sinabaphezulu. Yebo. Ukhuluma ngabophi ke wena ke abantu abadlulayo? Ngaba bangalele ngaphansi. Angikhulumi masikuthiwa. Yebo mkhulu. Abalele ngaphansi komhlabathi abaphansi labo. Angithi uyezwa nawe abaphansi. Yebo. Yebo. Idlozi kanti yini? Yilo moya ofika kabi kuwe, idlozi. Yilo moya ofika ngendluzula, ngithi nina nithi liyadlozomela. Idlozi ngokudlozomela ngendluzula ini. Ukhona umoya ungawuthwasela nona umoya okulimazayo okufikela ngesidlova, okudluzulelayo, okudlozomelayo. Okay. Ngiyakubuza, ungawuthwasela na? Umoya omubi wena ungawuthwasela umoya omubi? Angeke ngiwuthwasele mkhulu umoya omubi. Kodwa uwenza njani? Uyawulungisa umoya omubi. Uyawuhlanzela ulungise ukuze ungafiki kabi kuwe. Lo muntu othi wena umuntu wabaphansi noma umuntu omdala. Kunabantu abadala okusho ukuthi asebabona konke noma asebephila ngale.
labo bantu labo abantu abadala labo ukhulunywa ngomuntu omdala oseyihambile le ndlela oyaziyo umuntu omdala lo athi umuntu nginabantu abadala nginalabo abantu asebazi indlela njengoba ngikhula nje ngimncane mina ngiwumntwana badala bona kimi okusho ukuthi indlela ibuzwa kanjani kwabaphambili okusho ukuthi unabantu abadala Amen mkhulu akekho umuntu ongenayo umuntu omdala emzimbeni wakhe akekho ngoba wena uzalwa nje uvusa umuntu wakini kunesalukazi esithile esivukayo kuwe ovuse sona wena. Amen mkhulu ngiyakuzwa mkhulu Manje uma uzokhuluma ngabantu abadala ukhuluma ngento ehlukile ukhulume ngabaphansi ukhuluma ngento ehlukile ukhuluma ngedlozi ukhulume ngedlozi wena usukhuluma ngomoya omubi ke mase ukhuluma ngedlozi. Amen Ngitshela iqiniso mina ngitshela iqiniso mkhulu ngiyakuzwa mkhulu ngiyakuzwa ukhuluma ngomoya omubi ningahambi nithi ngiyothwasa idlozi mina ngingenwe yidlozi mina ungenwe yidlozi uyalizwa leli gama elithi idlozi ukuthi lisho ukuthini ngiyakuzwa mkhulu bengingakuzwa kuqala kodwa ngiyakuzwa usuyangizwa manje ngiyakuzwa ukuthi idlozi into engcolile yebo idlozi into engcolile into emdaka yebo into bakhona abantu abaphansi bakhona amadlozi hayi awekho amadlozi umoya ongcolile yilo moya ongcwele siwuhlaze siwususe kuwe yebo amen baba kunjani yebo ninjani Nkosi yami siyaphila mkhulu hayi siyaphila khehla lami kunjani hayi sikhona hayi wangithinta ngithi ngiyazidlulela futhi ngathi hayi awuthi ngingene yebo ngiyayithanda ngendlela obabekela ngayo ukuthi awukwazi ukuthwasa idlozi uyayibona-ke lonto alright ake sithi ukujula kancane ukuthi yini le ethwaselwayo so kunalento ekuthiwa ubukhosi ngoba phela ubukhosi abufani umuntu bayiseyigogodile indaba yakhe ugcina sefika kulento ekuthiwa makhosi ngobani ngoba umndiki nomndawo ubukhosi yayizwa lento engishoyo imimoya iyehlukile ubukhosi obungafani okwelashwa ngey'ndlela ezingafani okuphuma kwizigodi ezingafani uyayizwa leyo ndaba ngikumamele okusho ukuthi ngisho noma sekuthiwa kulungiswa iy'nkambi zaleyo moya ekungenile that is why it's very important ukuthi day one umuntu mayefika ebese siyayihlaziya lento yakhe ukuthi intoni lephila kuye ngoba leyo mimoya kumele izikhulumele yona ebese iyasho leyo mimoya ukuthi iyini iphuma kusiphi isigodi ngamuphi unyaka ngoba kukhethwa lengane ikhethelani lengane ingobani kukhethwa lengane ubani okhethe lengane umsebenzi walengane kulo mkhakha bamnika wo yini madoda yebo khuphuka mkhulu injalo uyangizwa ngithini that is why imoya ingafani that is why indiki nomdiki akufani angizwa ngithini bese basikhuluma ngendawo-ke lilodwa indawo ngoba ihlukeneke ngako iy'nhlandla ey'ngaka umndawo nje uwodwa hayi khululeka Befesane ngibuyile ngila ngikhishwa ngazi ngikhishwa yini la angazi ngikhishwa yini khululeka ngizobuya kancane ngigejile so kuyasho ukuthi into ethwaselwayo ile mimoya ehlukile le mimoya iyimimoya yobukhosi indiki nomdiki akufani yini intwaso akusiqale lapha khehla lami yini intwaso ayiwashaya ukuthwasa nentwaso akufani yayizwa lona masithi ukuthwasa number one
asikwazi ukuthi uyothwasa ungazi ukuthi uthwasela miphi imimoya. Moya mini leyo uthwaselayo kanjani? Ngisacela ungichazele yini intwaso. Masela entwasweni-ke yebo. Yabo makuthitha-ke le ntwaso uma usuzazi okanye abantu bakini sebezivezile ukuthi yintoni le abakunike yona, intoni into efumbethiswe yona, ebese-ke ungenisa kwi-stage sokuzazi uwaziswe ukuthi intoni oyifumbethe isebenza kanjani kuwena ngane yabo, nanokuthi-ke uzobe usuyisebenzisa kanjani. Uma kukhona iy'nkambi ekumele uzidle, ilapho-ke usudla khona-ke lezo zinkambi ezizokwembula lento eyasekhaya. Uyangena nentwasweni uyangena nentwasweni ungaze ungayiqondi into oyoyithwasela, noma uyangena nentwasweni ungahlanjululiwe. Mhlola loyo. Hawu, yazi wenkosi yami ngiyayithanda lento oyibekayo ngoba mangithi ngiyayichaza ngithi umuntu mayefika kuwena day one, le mimoya nayo noma imuphi umoya nayo kumele ikhulume isho ukuthi le ngane ingene yithi thina singobani, siphuma kusiphi isigodi, ngamuphi unyaka, sikhetha le ngane ngobani, ngoba sikhetha le ngane sifuna le ngane yenze ini kulo mhlaba lo. Ebese bayasho abantu abadala ukuthi okay, ngoba size nakuwe uwena ozokwazi ukuthi usihlanzele le ngane yethu ngale ndlela ehambisana nempande eyasekhaya kithi. Leli khaya lethu thina siphuma kulesi sigodi sithizeni, kulesi sigodi sethu izinkambi esilapha ngazo izinkambi ezimhlophe, hayi cha, hayi izinkambi ezihlaza, hayi cha, hayi sike sicela nje umfakele emanzini kuphela, hayi sicela umenzele igobongo, hayi sicela umenzele umfake umhlambulule kuphela. Lento ilawulwa idlozi lakhe okanye abantu abadala abamembethe lo muntu. Akwesikulungiseke sibuye sithi imimoya emembethe, ngoba masizobuyela edlozini sizobuyela kuleya nkinga yokungcola kwalomoya bese uba yidlozi phezu komuntu, umgijimise, umuyise, umqulekise, umvalele izinto angagani, angabusebenzi, agule, abe nezifo, enzeke yonke lento le engazi. Kufike ngisho nalezi ilwane ebusuku zimembatha, avuke ejuluke emanzi, alwe ebusuku, elwa nezimpi. Yidlozi lelo, umoya omubi, umoya ongcolileyo, umoya bathi abelungu evil spirit, kodwa i-dark spirit. Alright, ngiyayithanda ngendlela obabekela ngayo ngoba masikhuluma iqiniso kunokugula kube khona ingulo, akufani. Ingulo into ehamba izikise kunesigulo nengulo. Isigulo abantu abangamazulu ababiza kanjalo, ingulo abantu abangamaXhosa abakubiza kanjalo. Kunesigulo nengulo. Ukufa lokho yilona dlozi lelo. Yes, iyona nto ke leyo elashwayo. Ile mvulo lekhona ngoba uthi mawufika ngeke no. Ngoba uma sesikhandela lempande okanye uma sikwenzela ukhamba okanye uma sikwenzela into eyimfihlo yedlozi lakho ngoba ilona elilawula indlela lisho ukuthi cha le ngane ilashwa kanje. Cha, le ngane izolashwa kanje yabo. Ebese siyayikhanda lento ngendlela efuna abantu bakini. Hayi mina ngenwa kini nangebhadi. Abakini ekumele kube yibona abayilawulayo la. Awuke ungichazeleke lapha khehla lami, mhlambe uzoyichaza wena. Ingane ewumlanjwana iyathwasa na? Ingane ewumlanjwana Uzosiqhatha nabantu, kodwa-ke ngiyakuzwa ukuthi uthini. Ake siyiqale ekuqaleni le. Ingane ewumlanjwane, ingane ezalwe umuntu osekhaya oyintombazane, asithi nje intombi, intombazane eyasekhaya, ebese leyo ngane
kugcina kuba ingane ekhuliswa ugogo nomkhulu. Leyo Yebo. ngane ingagcina futhi ibiza ugogo nomkhulu ngoma nobaba. Yebo. Yeyizwa leyo nto. Ngiya-understand-a-ke Yebo. lezi ngane ezithi seyikhulile bese ziyatshela kuthiwa cha. Yazi mntanami kahle kahle ugogo lo akuyena uma wakho. Lapho-ke ingane nakhona kuyicala lokho ngoba leyo ngane ikusayingane kagogo. Yangizwa ngithini? Ngoba leyo Yeah. ngane ilolu hlobo labantu okuthiwa uma bengenwe imimoya ebese bangenwe imimoya bese kugcina kuthiwa hayi lo mzali wakho lo phila la inyameni akayena umzali wakho. Thina sifuna ukuthinta nomzali wakho okuwuqobo lwakhe okuwumuntu omdala osengale kwalamathongo ozofika ikhulume le ndaba yakho ebese siyakwazi ukuthi sifike ekugcineni kwayo. Uyabona ukuthi ngithi mina umlanjwana uyathwasa na ngoba sinezangoma namhlanje kodwa sinomoya womlanjwana. Abalanjwana baningi sinomoya womlanjwana kodwa manje sinezangoma eziningi eziyimlanjwana. Umlanjwana uyathwasa na. Hey, inkinga leyo ngoba yabona futhi nalento yokuthwasa ne yazi indaba ngithi ngizothi izoba inkinga wemayibu ingoba number 1 umlanjwane wasekhaya kamama. Yebo. ingane kagogo no, right? Yebo. Okusho ukuthi yonke into yaleyo ngane iyinto eyolawula kulelo khaya leyo. Yebo. Yonke into yaleyo ngane kumele yenzele kulelo khaya leyo. Ngiyakubona lokho kweyimbeleko nantoni kodwa kukhona into Mana ke ungayembelekweni sehla lami ngoba mana ungayembelekweni ngoba ingane ewumlanjwana ayenzelwe imbeleko leyo. Ayenzela leyo. Angithi ngakho ngisho ukuthi ingane kanjalo kuba khona into amen. Kunento leyo ngane iyabikwa ikwazi lengane ukuthi yenzelwe imbeleko ngoba imbeleko yenzelwa ingane yomshadikazi noma yomuntu onjani oshadile oganile. Yebo. Yazi lawo yakhona ungena emlomeni mangithi mayifuna ukubikwa ngiqonde indaba yokuthi idla ubulawo basekhaya. Yabo manginesibaya ilento ingane ezibikwe ebayeni lezi. Lezi ingane ezibikwe ebayeni. Yabona uba khona ilento ekuthiwa umkhuba owasekhaya. Imndeni ayifani imndeni ayifani. izosilimaza ngoba umlanjwana umntwana onegazi elibili la ekhaya. Yebo. Unegazi lika baba bese kube lala ekhaya igazi. Njengoba umlanjwana nje la ekhaya. Yebo. Uma sizomthatha simfake esibayeni, simfake emakhehleni la ekhaya still. Siyomlimaza lo mntwana uma simthatha siyomfaka phi? Esibayeni. Ngoba manje lapha esibayeni kuphila amakhehla kuphi? Ala ekhaya. Abanikazi njengoba ingane kamkhulu nogogo nje okusho ukuthi yena izinto zakhe iphethwe ubani? Ithonga. Ithonga elubani? Elukhokho nokhokhokazi. Amen. Sengiyabuza ke mina ngithi umlanjwana ngoba sinezangoma ezingaka thina. Ezithwasiswayo zibe izangoma. Uyathwasa na umlanjwana ngoba umlanjwana angeke ufake esibayeni. Umlanjwana angeke ufake esibayeni. Angeke usemsamo umlanjwana. Amen. Emsamo kuya umalume kuya abasekhaya. Nosokhaya nomnikazi womkhonto. Yebo. Alright. Yabona uyabathwasisa umlanjwana uyathwasa na ngoba sifuna ukuthi siyilungise lapho kuqala ngoba sizohamba size siyoshona lena sishone siyishiya ingane zabantu ziwela esiweni. Balokhu bedlala ngazo beyixhaphaza bayizidla imali zonke imali zabazali ihambe kanti laba abantu bahlushwa ingulo nokugula noma ingulo nesigulo esiphezulu kwakhe lo muntu. Kunjani yazi uhlushwa zinhlambuluko lo muntu ufanele ukuthi ahlanjulukelwe ukuthi uzalwa ugogo kanjani la ekhaya.
Ey washaya. Danokuthi yebo Kwenzakalani phezu kwakhe? Unomlando lo muntu, ungumlanjwana. Kunomlando okumele ugcinwe, okumele wedluliswe kuye. yebo. Kunezinhlambuluko kufanele kuhlanjulukelwe zona, okuyilezi Yebo. ezinjani ezimgulisayo, atshenwe ngomlando wakhe Waleli khaya naye uqobo lwakhe. Yebo. nowaleli ikhaya. Zithwasa kanjani na lezi ngathi ngiyabuya ngize kuyimvuma kufa. Hayibo. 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 Ngize lapho Hayibo. ngokubona Hayibo. ngifuna imvuma kufa, Hayibo. ngifuna ukuyovuma idlozi ukuthi yini imvuma kufa. Umlanjwana uyakuvuma na ukufa. Yabona namuhla uzothwasisa abantu. Usubathwasisile. Kodwa ke Hayi, asibalungisele laba bantu, abalungiselwe. Mina angikhulumi indaba eningi, ngifuna ukuthi abantu baqonde ukuthi sihlushwa umoya womlanjwana. Sisesigabeni esine thina. Yimi, ubaba nomama, umkhulu nogogo, ukhokho nokhokhokazi. Sisesigabeni sesine thina. Njengamanje okhokho baganana, abashadanga okhokho. Baganana okhokho. Omkhulu nogogo bayashada bona baganani. Obaba nomama bayashada bona baganani. Le mimoya iphakeme kanjena nje iphakanyiswa yilesi simo sokuthi umgano awusekho, ukuganwa nokuganana akusekho. Kufanele ukuthi kubuye ngoba okhokho baphakamile bavusa khona, bavuka kwimlanjwana ukuthi igcinele abantwana bayo isimo sokuhamba kahle empilweni. kunjalo. And yazi abantu imisebenzi yabo eminingi okanye abantu abasebenza ngabantu abagcine bebasiza. Izinto zabo zibulawa ilento yonga-understand ukugana nokushada ukuthi kusebenza kanjani. Umuntu onga-understand ukuthi uma wena wanikezwa umuntu okanye unkosikazi okanye umyeni owethonga uwumuntu omele aphathwe kanjani, ngoba sibuka izinto ezala emhlabeni ebese siyazigeja ngomoya, ebese umlayezo uma usufika ebese amathonga bese ayazishayela, kanti asesishayela hayi ngoba wena mntwana ungenzi ngendlela, wenza ngendlela eyasemhlabeni, hayi ngendlela ekuyiyona ndlela yokuganwa. Ngiphinde ngibuye mina ngibuze ngithi umlanjwana uyakuvuma na ukufa? Yini ukufa kade? Cha, ngifuna kuqonde phela mina ngifuna kusheshe kuqonde nje ukuze abantu baphume bedlile la ekhaya, baphume besuthi, baphume bekhanyiselekile. La ekumele uye khona ake singayibalekeli lento, sikhulume lento le siye ngqo kuyona lento oyibuzayo. Kanti yini ukuvuma ukufa? Ngoba ukufa yifa. Likhona nifa lomlanjwana. Mina ngifuna ukuqonda. Mara mkhulu makusithiwa Ungathi mara. Ungathi likhona nifa lomlanjwana. Mara mkhulu ngicela umbuzo umbuzo oyi-1. Yeah. If kuthiwa mkhulu pha ekhayeni lakho wena ngumlanjwana wena. Yeah. Kodwa kuthiwe wena mkhulu ungonyuliwe. Konyula abantu abatheni mkhulu? Ukuthi ngizongaqonda igama lokwenyula ngabe ngiyakuphendula. Qonda ukuthi ukhethiwe usho kanjalo noma? Ukhethiwe. Yes, ukhethiwe. Oh, ukhethiwe. Yes. Kuthi ukhethiwe. Uthiwa ukhethiwe wena. Yeah. Uyazi ukuthi lapho kusuke kunenkinga ngendaba yesibongo, kusuke kunenkinga ngendaba yesipho esivukayo la ekhaya. Okufanele ukuthi wena ubuyise leli igceke noma ubuyise lesi sibongo noma ubuyise laba bantu bala ekhaya. Lokho omalume abangakuvumi kwimlanjwana. Amen. Uma ukhethiwe
ukhethiwe wembethwe abantu abadala bakwembethela ukuthi ulungise nezinkinga ezivukayo la ekhaya. Amen. Mawukhethiwe nje akushiyo ukuthi ivuma ukufa awunalo ifa ekhaya komama lakho. Yes. Malume awunalo ifa, awukho umlanjwana onefa ngoba kubo awuphilongi khona. Ekhaya konina awukusiwa semsamo. Lo muntu uphiwe okukamoya. Yeah. If uyayiqaphela ke mkhulu into yenza abantu bathwasa ukuthi yintoni kukuthi athi umuntu mina nengulo ngikhethiwe. That is why kuthwasiwe namhlanje. Yebo. Athi umuntu mina ngikhethiwe. Unengulo. Uyalizwa leli gama ingakho mina ngibuza. Uyalizwa leli gama olishoyo wena. Uthi manje lento. Batsho mkhulu bathi mina ngiyazigulela. Yebo. Mina ngiyazigulela. Mawugula udinga ukwenzani mawugula? Mawugudinga usizo, udinga uncedo. Udinga ukwelashwa ngithi. Lashwa. Pho manje yini ozoyithwasela wena okhethwe yona? Ukhetha ukuthi uphathe umsamo wena? Noma uyagula wena kufanele ukuthi uhlanze lezi inkinga ezikuleli ikhaya. Ukhethiwe wena ukuthi wena oyolungisa leli ikhaya. I-problem khulu abayazi ukuthi bakhethelwe ntoni bathi bakhethiwe but abayazi manje ukuthi uhambe uyothwasa uthi uyovuma ukufa nabo gobela nathi belaphi siphinde sivumele lezi ingane zihambe ziyolashwa ziyolokuzana ziyothwasiswa ziyoguqiswa. Uguqele ini? Uguqele ingulo. Yazi wemayibuko imimoya iyazilawula. Imimoya iyakhuluma. Uyangixaka umuntu mina othi unemimoya kodwa mayifika la ebese ingakhulumi lo moya ashi in ngoba mina ngithi mina ngeke ngitshelo wena ukuthi unani. Angifune kuzwa ukuthi unani ungangitsheli lento. Into ezongitshela abakini nalento ephila kuwe ukuthi kwenzakalani ngawe. Ngoba ekugcineni kodwa ke khehla lami uzoyilahla lapha ke ngoba lo muntu abantu bakubo bakhuluma naye. Wena ulethelwe ukuthi nicathulisane nalomuntu. Usize lenkinga yalabo abantu bakubo. Othola ukuthi kade beyikhuluma kuye angayizwa yena. Ayizwa. Number 1, that is why bangithi kuwe uma ifika umuntu mele nithi manje ikhuluma lento ebese ukwazi ukuthi ube nezimpendulo nalento ayishoyo ngoba nayo lemimoya kumele ikhulume kumntwana wabo. Angizwa ngithi kunemoya esuke isiphezulu edida abantu abaningi. Ethi manje uma sefika kuwe ebese vele kuyaxoxa. Umuntu amangala. Yazi kunomuntu ovele uthi yabona sithi mhlambe sahleli kanje uyaphila. Kwanele walala ubuthongo ebese kuyakhuluma. Khuluma abantu bakhulume kuye mayevuka akayazi yonke lenkulumo lathi khuluma. Uyayibona into engishoyo? So lento ayifani. That is why bangisho ukuthi izinto kumele uunderstand ukuthi lo muntu mayefika unani. Wena mangakazi ukuunderstand unani, mudlulisele kumuntu ozokwazi ukuthi understand ukuthi kwenzakalani ngoba ngeke uzuyilaphe into ongayazi. Yebo awukwazi ukulapha into ongayazi. Awukwazi futhi ukuthi ithonga lakho likulethele umuntu onemimoya ongenayo wena. Amen. Akwenzeki. Ngaphandle maye ukuthi ulandwe ezilwane lo muntu. Mayelandwe ezilwane ke landwa amagona nezigugu. Izizwe. Uthi yena hambani yobalanda emagumbini amano omhlaba buyani nabo. Umhlumeka inhlobo. Yabona abantu balande kanjalo ingane zabantu. Niyothwasisa imlanjwana ningazi ukuthi nenzani. Niyothwasisa imlanjwana nigila imkhuba yonke niguqisa imlanjwana. Niyenze yonke lento engenziwa. Ngenxa ukuthi nina nikhipha lezi ilwane ukuthi aziyolanda abantu. Zilanda abantu ngisho abangaguli. Zilanda abantu ngisho abangenadlozi noma abangenalo ithonga. Umuntu wafike lapha ufika umgeze mawuqeda ukumgeza isuke yonke lengulo kuye noma lokugula kuye bese ethi uthwebula amandla akhe wena ngoba uyazazi ukuthi uphethwe yini uyayifuna lemimoya kuye ufuna ukuthi abe nayo. Akithi mase siyichaza lento ukuthi yazi kunomuntu mayefika
uthola ukuthi udinga nje just ukumhlambulula kuphela bese yalapheka bese kuthiwa hayi umhlola lo yazi kunomuntu olashwa amanzi ewodwa nje kuphela kunomuntu olashwa umoya uwodwa bese yebo bakhona abadinga ukuthi bashayele isimo sezimpande nani akufani ibuyela kulento bese ikhuluma lento yengulo kunomuntu ohlushwa ilento yengulo bese kuba khona umuntu odinga just ukuthi ahlanjululwe ebese into yakhe iyazenzakalela kunabantu futhi abadinga umlando yebo injalo mina ngizonqanda lento yokuthi kuthiwe nginedlozi yabona leyo nto leyo athi umuntu nginedlozi ngiyothwasa uthi hayi manje ke sekuphakama idlozi manje uphakama into egulisayo uyagula mosi sekhona umuntu umhlolayo wenzakalayo khona umuntu umhlolo umuntu athi efika ezobheka into zakhe wena usumfaka etwaseni angithi nina nibabekela izinto laphana labantwana babantu nibalande ngeyilwana nibalande ngeyigubhu nibabekela izinto laphana mayifika ehlala lalo mntwana lo useyaphupha mayifika ekhaya uphupha wena kanti lezi ilwane zimlandelile zahamba zayomlanda ukuthi hayi wena webana lo mntwana usulande ubuyile manje uze la lo mntwana uzokwenza lento omlandele yona isilwane sakhe simlandele yona Aliyele ukulanda ingane zabantu ngeyilwane ngoba lezi ingane zizimbuqu nje izangoma ezingazamanga kanje ingoba lezi ingane nithwasisa idlozi nithwasisa umoya omubi kulaba bantu hayi ngeke mayibuka kunabantu abathwasa umuntu angaphuphi azaphume epehlweni aphothulwe engazaphuphe uthwasa liphi ithonga lo muntu lo uthwasa liphi idlozi lo engamkhulumisi yazi lento ibuya kuyini kunomuntu onga-understand ukuthi umuntu onjani ohlushwa amaphupho yazi kunomuntu onemimoya ongahlushwa amaphupho indaba yakhe ikhulunywe ayizwe verbal kube yizwi kunomuntu othi mayena ahlusha izidalwa akufani kunomuntu futhi ohamba azathathwe afakwe kulezi indawo abezwe bekhuluma naye a-include kwinkulumo yamathongo umuntu onjani lo yebo so kubalulekile uku-understanda ukuthi umuntu uhlushwa imoya mini uyazi mina mangakuchazela nje kancane uqazela kancane ukuthi isidalwa indalo umoya wendalo uhlushwa umoya wendalo uhlushwa isidalwa yilo muntu okhubazekile udaleke enjalo hallelujah amen uhlushwa nje isidalwa bese sibuya-ke manje-ke ngizoyithinta ngifuna ukuyithinta manje abengoma yini ingoma yazi ingoma phela obvious ingoma iyona emvusayo umuntu ngobani iyakhala la kuye yayibona nanokuthi-ke ihamba vele ngesimo sakushawa kwelintujana kwesigubhu yabona nokuculwa nantoni right uyangimangaza umuntu othi uyilingoma kodwa akavuswa ingoma uyangimangaza lo uyangimangaza umuntu othi uyilingoma kodwa akabizelwe ekugideni kanti intoni ukugida noma into ehambisana iziyolanda kanti lento mali ihamba iziyoqala lapha ekuqaleni ukuthi kanti uzubizelwe kuleyo nto yingobani inkosi yami uyazi ukuthi ingoma eyaphansi naphezulu ingoma amen ingoma eyaphansi naphezulu iyona ewumelaphi womoya yini ingoma yini abengoma
yini sangoma? Uyakwazi ukuyithwasa ingoma noma uyayishayelwa ingoma? Alright. Let's go. Uyakwazi ukuyithwasa ingoma noma ingoma uyayishayela? Sifuna ukuphuma amaqiniso namhlanje ukuthi kunabengoma. Awumeme isangoma esisodwa lesongena. Akungena isangoma esisodwa. Akungena. Mina inkinga anginabo laba bantu lapha mina ngibona ngomuntu esengena. Babuka abangene ngeke ukuthi ake sika esisodwa esibukayo. Phela masithi Ngithi ke siyezwa. mina ingoma umelaphi womoya. Ingoma umelaphi womoya, umelaphi womphefumulo. Kanti yenjani leni ingoma ethwaselwayo? Ayi. Yabona kunomuntu ozothindeka wemasibuko mawukhona makhuluma ngento ukuthi ingoma into yaphezulu nalaphansi ne. Kodwa mawubezwa bekhuluma bahlale bethi hayi ngivusela ngenhla nangezansi. Uvela unga-understand ukuthi why umuntu ezohluleka ukuphendula into athi uyayisho mayesho. Alright. Siyeza sayichaza last time, uyakhumbula last time senze live sakhuluma size singena kulolu daba lelanga nenyanga namanzi kanye nolwandle. Alright. Angifuni ukuwela kwinto efanayo ngoba kunomuntu ozobe sethi hayi kwasho kacima kwaze wavutha. Lento ozama ukuyisho ukuthi into ekhala phezulu kumele ikhale ezansi. Okusho ukuthi into ekhala la emzimbeni kumele ikhale kumoya. Angazi noma bazoku-understand. Yebo. Kunabaphansi nabaphansi. Yebo. Uyayibona ke manje gogi yabuyiza lapha ekuthenini ngithe mina abaphansi nabaphezulu. Idlozi alikho, into ethi idlozi ikhona ngoba isuka idlozomela kuwe. Ikugulisa umoya omubi idlozi. Kunabaphansi nabaphezulu. Amen. Ingoma eyaphansi naphezulu. Njalo. Angizobona ukuthi iqhugwane limi njengesibhakabhaka. Angithi uyalibona? Emkhulu. Yebo. Uyabona ukudla ngothiwa hayi umuntu ubiziwe ne? Kuthi xa ubiziwe kuphinde kuthiwe isipho sakho yilento ne? Umbona kanjani umuntu onesipho mhlambi sabalozi kuthiwa unabalozi unamanono unomndawu yenze kanjani lento emimoya? Angithi manje usufuna ukungifaka lapha ekuthenini laba bantu bathatha umndawe bathi umndawe owangaphandle. Awesibuye lapho. Sinabaphansi nabaphezulu. Hey. Kunababiziwe kunabathunyelwe. Amen. Yubizo nesithunywa. Kunababiziwe kunabathunyelwe. Uma ubiziwe yazi ukuthi ungowaphansi. Uma uthunyiwe yazi ukuthi ungowaphezulu. Kubili. Kunababiziwe kunabathunyiwe. Njalo. Alright. Ithi ngizama ukumlekelela usisi ukuthi uzama ukuthini uma ibuka. Yabona mayekhala ngokuthi wena mawubiziwe okanye mina ngeke ngithande leli igama lokuphathiswa. Yabo. Uthi kunento esukuyiphathisiwe. Alright. Lokho ke kusho ukuthini? Lo oyedwa ngamanye amazwi umuntu othunyayo imilayezo ukuthi enze intoni nantoni nantoni. Omunye lo umuntu ohamba nezinto zabaphansi ulandelela imilayezo okanye imithetho yabantu vele ababantu abaphansi. Angazi noma uyangizwa usisi noma ngimlahla kakhulu. Ubiziwe wothunyiweyo.
Sibuyeke size lapha ke manje ukuthi bangaki laba bantu ngoba phela sinomama nobaba. Bangaki ke laba bantu laba? Babili laba bantu. Kunesanusi, kunenyanga. Inyanga eyaphansi, isanusi esaphezulu. Babili laba bantu. Liqhamukapi pho igedla nesangoma? Hey Akho ke. basibiza ngogonondo kodwa bawazi uthini ugonondo. Hey wamadoda, buyani lapho kwenichazele mina. Ngithi mina kunababiziwe, kunabathunyiwe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi kunababiziwe, kunabathunyiwe, kunabaphansi, kunabaphezulu. Yebo. Kunesanusi, kunenyanga. Yes. Kanti bavelaphi abengoma noma izangoma namagedle? Asazi kodwa siyozwa ngelinye ilanga mase kubiziwe ababiziwe Ngedlozi. Mina ngiyaziqonda lapho ngoba manje silahlekile sinjena nje ingoba sazi ukuthi uyabona once wathwasa umoya noma wafundiswa ngomoya wedlozi, yazi lapho ukuthi wenze imvuselelo noma uyivusile lento. Ivusiwe, ubugula wena wayovuselwa. Yebo mayibu. Uyabona lento sengizovalelisa ngihambe manje ngiyahamba bazokubulalisa ngoba manje uzosugcina usungena kulaba bathi bahlushwa yithunya kodwa bathi bafuna ukusiphakamisa futhi. Mina vele angihlekisi. Athi asiphakamise isithunya athi ngisimayo sake salalana. Kodwa ke mangithi ngiyayibuka lena. Uhlutshwa njani into akaphakami? Isithunya ngikhuluma ngamabomu lento ngoba isithunya siyahambiselana nento ehamba phezulu. Ngoba kunezinto ezikhona laphaya. Ngangizwa ngithini? La ebugedleni kanti yini ukugedla? Asiqalene ukugedla yini? Makuthiwa umuntu uyayigedla ayihlekise. Yini leyo? It's to collect, a collection. Okusho ukuthi lo muntu une collection yezinto zokwelapha. Collection yezinto zantoni zokwenza lento athi uyayenza. Right? Base sibuka amagedla-ke ukwehluka kwayo. Kunogedla ondlela zimhlophe. Kunogedla ondlela ibomvu nezimnyama. Tshela mina-ke ukuthi lezi zigodlo zalabantu yindaba zihlukile. Oyedwa unemithi emimbi. Uthi uma ungena uyambuka naye mumbi. Hayi wabona hayi ngeke le ndoda ngiyithembe. Yho, manje uyangena la kunezinye izinto ezingalungile la. Manje sesibuka le mithi laphana. Hey, ingakubulala nokubulala. Bese kuyakona igedla. Igedla. Likhona ligedla elincane. Bafowethu, kufanele ukuthi kwesiyilalele lezi zinto siyilalele lento ukuthi ikhulume kithi. Mara mkhulu, yake nabuza umbuzo othi kukho abantu kutsho athi umuntu ninesithunywa, ne? Athi omunye umuntu mina nginabantu abadala. Ugogo nomkhulu, yini lento kagogo nomkhulu? Is it because into yokuthiwa uyiphiwa abantu abadala lento okanye ukuthwana? Because wonke umuntu manje ungugogo, wonke umuntu manje ungumkhulu. Kanti kwenzakalani? Yebo, ugogo nomkhulu abaphansi naphezulu. Ugogo nomkhulu abaphansi naphezulu. Laba abantu bashaya ikapa. Indoda ibheke phezulu nesisu sayo esiyintaba, iqhugwane libheke phezulu. Umfazi ubheke phansi neqhugwane lakhe esisu sakhe esibheke phansi. Okusho ukuthi abaphansi yilaba bobizo. Ngoba owesifazane uyabizelwa ukuzolungisa umuzi wendoda.
ukuzowakha lomuzi wendoda. Yubizo lolo, ubiziwe. Indoda ithunyelwe sengikhoshile izona ukuthi ivikele iphinde imkhusele lo muntu. Amen. kodwa ke mayibuko asingakhohlwa ukuthi imfihlo yobukhosi ikunkosikazi. Angifuni ukudula lapho. Angifuni ukuya Babili laba bantu. Babili badlala indima yabo eindaweni ezehlukene ezingaki? Ezimbili. Khona lo waphezulu, khona lo waphansi. Ukhuluma ngabuphi ubukhosi? Yeah. Yabona ngiyayithanda umbuzo wakho ngoba imake ngiqale ngokuchaza umbuzo obuzayo. Ngidlozi yokuphila. Wena ungwasezulwini. Yakwethemba thina. Hayi. Uyabona masithinta ngobukhosi baphezulu. Ubukhosi baphezulu buhamba ngani isikhathi esiningi? Umoya ohamba kakhulu. Yazi ngithi bangifundisa ngithi mina angikwazi ukuthi masikhuluma nawe ngingakhulumi ngomoya, ngingakhulumi ngamanzi, ngingakhulumi ngomhlaba bese ngingakhulumi nesihlabathi. Lezo zinto kumele sizikhulumele zonke ngoba mihla namalanga lento uzoyi-experience. Ngeke ungakusebenzisi okukodwa kwezinto eziphuma kulezi zinto. Every single day nokukwelapha kwakho zonke lezi zinto sizodlula kuzona. Yabona kunengilozi mangiyichaza kunengilozi kamoya, kunengilozi yomlilo, kunengilozi yamanzi, bese kunengilozi yani-ke lezi-ke ezasemhlabeni ngenhla nangezansi. Izinto-ke ehamba ngomoya lezo. So you can't tell me ukuthi lezi zinto awudluli kuzona mihla namalanga kodwa uthi unemimoya uyadlala. Alright? So akwasibuyela ekuzalweni kwalomntwana. Lo mntwana lo uyazalwa lo mntwana kodwa mdala kubaba wakhe nomama wakhe ngomoya. Hey madoda. Hayibo. Uthini lo mazibuko manje? Lo mntwana lo uzelwe. Njengoba ezelwe nje lo mntwana mdala kubaba wakhe nomama wakhe ngani? Ngomoya. Okusho ukuthi lo mntwana lo ukhona ikhehla isalukazi esidala esiphila kuyo. Bathi ngesilungu reincarnation. Lama sekuvuka amandla amadala asekhaya ngaphezulu komntwana. The reincarnation, to be born again in this world. Lokho kwenzeka kumntwana onjani? Angeke ngize ngiye kakhulu kodwa ngizoyithinta ngoba kunomuntu yabona angikwazi ukukhuluma ngezinto zasekhaya ngingaqalanga kumnikazi wesibhayi, kumphathi wesibongo. Yonke into idlula kumuntu ongumnikazi wekhaya, ongumphathi wesibongo, i-decision maker, okunguye oshoyo ukuthi inje yaya nalokhaya. Akwasibuye lapha khehla lami. Akwasibuye lapha. After 9 years kunento la emhlabeni eyenzakalayo. After 9 years. Njalo after 9 years kunento eyenzakalayo lapha emhlabeni engaba isimo esiphakama kabi phezulu kwabantu. Njalo after 9 years mawuzongitshena kubo 1990 kubo 2000 kubo 2020 every decade. Nazo zonke lezi after 9 years kunento ezokwenzeka. Akwasibuye lapha ke kuzalweni komntwana. Umntwana uzalwa nezithunywa nemimoya ewu9 eyedwa engazalwa engaqhamuki kumama nobaba. Uyedwa lo mntwana uzalwa nemimoya emingaki? Amen. Ewu9. After 9 years kunento ezokwenzeka ezophakama kabi phezulu kwabantu. Ngoba lo mntwana wafika ku9 years uyathomba. Seziyaqala inkinga. Usekwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Uyazi ngiyahleka ngoba ngiyasihlekela ngoba ngiye ngathi mangichaza lento yokuthi kunomuntu
othi mayinento yakho yonke into ephila kuwe uzalwa nayo. Angeke ufike usumdala bese uthi yazi ngiyeza kuthi yazi khona into efuna ukuqala la kumina. Lutho sikubona usayingane. Ngoba lento iphila la kuwena. Yabona ikakhulukazi lo mntwana omshoyo umuntu ozombathwa amandla amadala asekhaya. Ake sithi nje usokhaya okanye umnikazi wesibaya. Lowo mntwana loyo uleli hlobo lezingane lezi eziba lebi moya le ekuthiwa le moya iyazithwasela okanye ithwasiswa abantu basekhaya. Ngoba lowo mntwana kahle kahle uwumuntu odinga ukumiselwa okanye ngelinye ilanga uma sebecasukile bayomfosa yena ukuthi azimisele yena izinto zakhe. Elami lithi after 9 years kunento eyenzakalayo ephakama kabi phezu kwabantu edinga ukulungiswa. Kuyikuthi kulahlwe laba baboni bomoya bavuswa. Hey, hayi ngiyaphuma manje, ngiyahamba mina. Hey, ngiyahamba mina. Hayi asesikhuluma okuningi namuhla no akungalutho. Hayi mina ngiyahamba bafowethu. Akwangibonge nje, ngibonge kini nonke, ngibonge nakuwe khehla lami, ngibonge nakugogo lapha ezansi noma esevalekile nje inetwork angimazi menzani. Ngibonge kwi-comment section, ngibonge kwabalayikile nabo bonke nje abafake izimpendulo zabo nemibuzo yabo nazo zonke izinto. Ngithi nje angibonge kakhulu bantwana bethonga. Bengisazokhanyisa nje kancane, kade ngagcina-ke mina angihlala lapha ngoba ngisuke ngihlale ngibhizi isikhathi esiningi. Angihlala lapha bangaze bethi umkhulumazi wabalekiswa yilezi zinto ezenzeka lapha kuthiwa kunamaqole enyanga ini. Mina ngingeni lezo zinto lezo. Into ezumsangano mina ngingeni. Into nje kuthi umsangano mina ngingeni mina ngoba ngiyayazi ukuthi lento balahlekile abantu. Ngeke ukuthi ungathi umuntu uqhathanise inyanga nodokotela, uqhathanise isigubhu nesibhedlela. Ayikwazi leyo nto leyo ukuqhathana. Ngoba yini inyanga? Inyanga yini inyanga? We mayo. Yazi inyanga phela umuntu ohlambulekile. Okwenzani osiza okwelaphayo kahle kahle. Umuntu ongumelaphi ohlambulekile okumele alaphe isimo sengulo okanye ukugula kwaloyo muntu ofikayo. Yebo izibhedlela mina nje ayiqondile kimi. Kodwa ukwazi ubona isibhedlela sithi sinama client. 1. Awukwazi ubona isibhedlela sithi sinama client. Ama client asesibhedlela abantu abasiza ngeinsiza eyidingwa isibhedlela. Kungaba ama-container emijovo, zonke lezi zinto, amaphilisi nani. Ama-product bazo-understand ama-product yebo. Yini leyo? Ama-client abo. Wabona isiguli siba yi-client. Patient sibiba. Okay, sibuye siyibambe lapho. Bese ngibuza mina ukuthi uke wasibona na isibhedlela sibiza abantu ukuthi abeze bezothatha into ethile lapha. Ngoba mawuthi uyabuka yebo sona umjovo womkhuhlane nangu la. Yebo sona asenzi kahle uma sisilandelela thina bantu bakamoya. Asenzi kahle isibhedlela. Kodwa ukaze wabona isibhedlela sikhipha isigubhu sithi isigubhu sika 6 million, isigubhu sika 7 million, isigubhu sika 100 million. Ini woza wena. We mayibu yazi iziguli zomoya, iziguli zezifo, iziguli zani nithi ama client enu. Waqala mina wangitshena ngeclient uyabheda. Sesixabene mina. Ngoba kusuthi leyo nto wena awuyiqondi ukuthi kwenzakalani. Mina futhi anginandaba nawe noma ungaba nama-million uhambe ngey'moto ey'nkulu. Ngizokugeza ngale ndlela engigeza ngayo umuntu ohamba ngey'nyawo, ogibela iy'mbongolo, ohamba ngebhayisikili, ogibela isithuthuthu. Ngokugeza ngendlela efanayo. Noma ungahamba ngoMaserati, uhambe ngoMustang, uhambe ngoLamborghini, uhambe ngoBugatti, anginandaba nawe mina. Ngeke uzungilawule nangebhadi mina ngoba mina ngisiyo la.
Cha bengifuna ukuya Awusinge kule nje client ndaba. mina awusili client lami ngoba Bengifuna ayikho into ukungena ongisiza ngayo mina. Ayikho into yebo ongisiza ngayo. kunjalo. Mina bengifuna ukungena kule ndaba le yegula leli. Yazi ngeke ngayikhuluma lento abantu bayithezingilwa nabo. Ngathi mina ngiyilwi. Kodwa ngiyabuza ukuthi ubani olaphayo, ubani obhulayo, igula noma uwena. Ake sikhulume ungitshela. Bahluleke ukungiphendula. Uyalithatha lelo gula uthi uzolapha ngalo. Ubani olaphayo? Uwena okanye igula? Yeah. Uyayizwa lento engiyisho. Ebese kube ngathi ngiyadelela kanti no ngifuna ukwazi ubani uwe noma ilento le ngoba makuyilento le okusho ukuthi wena awenzi lutho omunye umuntu ngeke aze ayizwe lento engiyishoyo kanti ngibuza into straight forward ebese ngithatha umuntu onemimoya eyaphezulu ebese ahlala the moment ehlala la eduze kwakho iyakhala lento la iyasho lalela la yazi mangithi ngihlala la eduze kwakho ngiyeza ukuthi kunje nje nani ebese bayambuka lowo muntu bambuke kabi hayi akuyeke lento bye mayibuko sogcina sikhuluma ngenye into bazosishaya Yeah, hayi bantwana bethonga abantu abalokhuzana abantu baseKapa sengatholakala eKapa sengatholakala abantu baseKapa abadinga usizo abadinga ukuhlanjululwa eKapa sengatholakala ngitholakala laphana eWoodlands eMitchells Plain tholakala eWoodlands eMitchells Plain abantu baseKapa sengatholakala eKapa uyangifonela mina ungena lapha ku YouTube channel yami iSolomoya TV uthatha inamba zami ungifonele uthole ukuthi ngingakuphi ngiyanini eKapa kwenzakalani eGoli ngifika nini ungangibuzi lapha ku WhatsApp ukuthi sengikhona neGoli ngifonele wena uthole ukuthi sengikhona neGoli ngoba uzongibuza lapha la lezi iqwibhili zazinyanga nabelaphi labagijime bezela angibafundi lami angibafundi futhi ungezi lapha ungazi ukuthi uzokwenzani ungezi la ungazi uzokwenzani ungezi lapho uthunywe umngani wakho mina ungangijwayeli nje badinga ngiqale nidlalele bazokuthumela ngabani bazokuthumela ngabani hayi ngeke baze balungeke lapho hey ngeke balunge lapho hayi lapho ngeke balunge lapho hey hayi kuleka hayi no bayibuko okay khathalami siyabonga abantwana bethonga niphile nje uNkulunkulu anibuse nezithunywa zikamenzi emagumbini amano omhlaba likhanyiseleke nengoma yezulu iniphathe eyamanzi iniphathe siyabonga abantwana bethonga alright